Nginibingelele, nginamukele ekhaya lamaphupho. Uma umusha kule chaneli, ngicela ushaye usubscribe. Uma le video ibukela ku-TikTok, shaya ufollow ucele inamba ku-inbox. Namhlanje sizokhuluma ngamaphupho ngenyoka. Ukuphupha inyoka noma izinyoka. Baningi ababuzile ngey'nyoka nezinhlobonhlobo zey'nyoka. Yingakho ngiphostile-ke namanye amavidiyo ngichaza izinhlobonhlobo zezinyoka. Ukuphupha izinyoka akusiyo neze into ethokozisayo. Kuchaza ukuthi kusuke kukhona isitha esikulandelayo. Futhi kungangokuthi-ke iyiphi inyoka oyiphuphile. Isibonelo nje, uma uphupha inhlwathi. Lelo phupho lisuke liqondene nabantu abadala. Amathongo noma phecelezi abanye bathi amadlozi. Ukuphupha imfezi khona kusho ukuthi kukhona umuntu ozenza umngani kuwe ebe exokuzela. Okusho ukuthi kunomuntu eseduzane kwakho oyinyoka enkulu. Ngakho-ke kuzomele uqaphele. Uma uphupha izinyoka bese kuvela nomuntu kulelo phupho, kusho ukuthi naye lowo muntu uyathinteka kulezo zitha obhekene nazo. Noma labo bantu abangakufuni, kungenzeka ukuthi naye ungomunye wabantu abangakuthandisisi. Uma uphupha inyoka yabathakathi, okuyinyoka emnyama enomgogodla omhlophe. Lokho khona kusho ukuthi kukhona umuntu okhunkula ikweni noma ikini ngenyoka. Lowo muntu ukusebenzisela ukuthumela yona leyo nyoka eyithumelele ekhaya ukuthi izothakatha. Kanti-ke okunye uma uphupha ubona izinyoka, lokho kukhombisa ishwa ekusaseni lakho. Lokho-ke kufakazelwa-ke uhlobo oluthize lenyoka eqondene nabantu abadala. Esuke isho ukuthi amadlozi athukuthele futhi othile uzokukhaphela. Ikakhulukazi-ke uma inyoka ikhuluma nawe ephusheni, ngoba sonke siyazi ukuthi inyoka ayikhulumi neze. Omunye-ke laphana ubuzile umakhomenti wathi, ngiphuphe ngibona inyoka ensundu ihamba iya ngapha nangapha. Kuthe-ke sekunjalo kwaqhamuka emnyama, yona-ke ibihambela kahle. Leli phupho lisho ukuthi-ke kukhona isitha esikugadlayo, kodwa-ke ithongo lakho liyakuvikela. Ngokujwayelekile amaphupho ngenyoka axwayisa ngesitha, kepha akuhlale kukanjalo ngaso sonke isikhathi. Okusho ukuthi kuyenzeka ukuthi-ke lokho kungabi iqiniso. Izinyoka ezifana nomdlume, ibululu, umzondo kanye nempumputhi azikhombi isitha. Lezi yizinyoka ezingenabo ubungozi obungafaniswa nobesitha. Zona zikhomba inhlanhla engase-ke ikwehlele esikhathini esifushane esizayo. Imvamisa leyo nhlanhla isuke izovela ngomuntu ongesiye wasekhaya. Bengicela ukuthi uma umusha kule chaneli ushaye subscribe. Ucele phela nohleli nabo ukuthi be-subscribe ukuze nabo bezokwazi kabanzi ngamaphupho. Ngoba kuyenzeka amanye amaphupho abe yisibonakaliso. Nisale kahle.